kusile sompaka kwase ngalele Sanibona nokwe samanzi ngiyayithwala sila eGoli noMasibuko yaphela emsusankungu waseGoli siwususele eThekwini sawuletha la ngiyaphila Mnguni kunjani ake encane nokho kusiphile Mnguni kusiphile mfowethu ubusathi ufuna ukukhuluma ngespoki indaba yezipoki nemdliwa nazo zonke lezi zinto ukuthiwa hayi wabelethisa umuntu kwaba khona into ezikanjalo akwesibuye lapha ke Mnguni besithinde nje singalokho sipholisa amaseko siyale ukuzaleka komuntu ikona okugulisa umuntu ukuzaleka komuntu yebo ukuthi uzalwe kanjani ikona okugulisayo okugulisa umuntu siphinde sithi umlando iwona oyilapha ukugula komuntu ukuzaleka komuntu ikona okumgulisayo kodwa umlando iwona oyilapha ukugula komuntu uyabona yeah angithi Mnguni uyazi ukuthi uma sizalwa sizingane zabafana sivusa amakhehla athile la ekhaya uma sizalwa sizingane zabafana sivusa amakhehla athile lapha ekhaya uma sizalwa singamantombazane sivusa izalukazi ezithile lapha ekhaya bese siphinde futhi owesilisa aganwe izalukazi ezithile lapha ekhaya noma ezagana kuphi la ekhaya aphinde futhi nowesifazane agane izalukazi amakhehla athile lapha ekhaya asiyavumelana lapho ngiyavuma akwesibuye lesizi la kungani owesilisa umethomba uma owesilisa ethomba yini ukuthomba uqala ukuyibona ukuthi isidondo uyakwazi ukusikhipha okay noma ubudoda uyakwazi ukukhipha okay kungani owesilisa noma umfana mayethomba ayiphuphelele nesangazi noma nentombi enhle ethile yeah kungani zibuze lokho ingoba owesilisa uganwa yini izalukazi ezayiganile kuphi la ekhaya owesifazane ugana amakhehla athile kuphi lapha ekhaya ngoba ngisho owesifazane ezothomba angene esikhathini ulala namakhehla la ekhaya iwona embona eyini qala eyintombi iwona amqala kuze kuthiwe esilungwini ingane intombazana ayiphumi ingadibananga noyise qala angazi noma ngikhuluma khona yebo kuthiwa ubaba that gives away kusho ukuthi ubaba abenayo iqala so ubaba gives away ingane intombazana uqedilele lokho bona bakwenza physical akwenziwa physical kwenziwa spiritual noma ngokomoya ileli gama elithi spiritual ngithanda kwenzeka amaphusheni kwenzeka ngokomoya kuthina abantu ngoba sinithina singabantu bona bangabelumbi ingane ke wayibona ingene esikhathini ingoba amakhehla aseyibone isikhulile isiyintombi engakwazi ukulokana ngoba ingane bezingangeni zina 9 beyingangeni zina 15 beyingena zina 20 25 21 25 zikhali ingane zingena phi esikhathini ngoba amakhehla asemakubo ebenjani ebehlambulukile izalukazi izona ezikwenza uthanda amantombazana uhamba umosha imizi yabantu ngokuthi zikufundise ucansi emaphusheni ungakaganwa ungakakulungeli ukwenza ukuthi ulale yini edala lokho ukuthi Mnguni
zisuke zingahlambulukile nengane encane uyibona ingena ina9 esikhathini ina8 ina12 inkinga leyo inkinga ukungena kwengane encane esikhathini ngoba namhlanje sesingomkhulu kodwa singaba ngumkhulu le umkhulu kanjani osakhulayo umkhulu kanjani osakhulayo sinomkhulu abana20 namhlanje sinogogo abana25 sinogogo abana40 35 30 nguni namhlanje ngenxa yokuthi idalwa namathonga azihlanjululwa manje ngena lesibhuku ngiza lapho mnguni ukuthi namhlanje abantu bahlola abantu bethi wambathisa umdliwa wambathisa isipoki siyangena silale nomfazi wakho silale nawe kwenze ukuthi ngiqala phansi mina ekujuleni kwayo lapho esuka khona lenkulumo ethi wena wambathisa isipoki uthiwa unesilwane unesilwane wena uyiphuphulana uphupha ulokhuzana uphuma igazi ngaphansi ini ushonelwa zingane sezize zawu7 sezize zawu6 sezize zawu8 awazi yini kuthiwa idliwa isilwane ethongeni ayikho into okuthiwa isilwane ingoba abantu abadala bayiveza ngesilwane ngoba basuke bengahlambulukile usuke uhuye umuntu wakhe olala nawe akufanele ithonga lilale nawe kwenzakala izinto ezithile ozokwazi ukuyibona ngamehlo omoya nawe inyama ngithi ke mina mnguni ukuzaleka kwengane ukugula kwayo kusuke ekuzalekeni kwayo akungisho kanjalo ukwelapheka kwayo kusuke emlandweni ukugula kwayo umlando ihistory njalo yebo ukugula kwayo kusuke ekuzalekeni kodwa ukwelapheka kwayo kusuka phi emlandweni lithi ke lami mangiqhubeka ungani owesilisa uma ezothomba bese ephuphisangazi elala naso kungani owesifazane ethi mayizothomba aqhuma igazi sizocacisa leyo nto ke namhlanje ingoba uselale namakhehla kubo uselale nawo amlimazile ambreakile kahle kahle usuke ukubreaka kokuqala komoya ingakho uma kwenzeka uqhuma igazi ihlanjululwe leyo ngane ngale nto kuthiwa umhlonyana ngale nto kuthiwa yithunga ifunelwe imbuzi ihlanjululwe igazi lalo lokuqala lihlanjululwe ngani nembuzi nengane emfana ngokunjalo ukuze lento ingafiki kambi izimenzise ukuzala engakanani emncane ingafiki kabi athanda abantu besilisa engakanani emncane kahle into okuthiwa impena kowesifazane idalwa amakhehla akubo elala naye engcolile manje kusho ukuthi kuwumkhuba lokuthi iyakhuhlwa impela hayi impela iphehlwa kuphehlwa amakhehla nezalukazi eziphila kuwe ayenziwa physical uma kuyikuthi ke kuphehlwa impela kowesilisa kwenziwani uma kuyikuthi kuyisintu kuphehla impela kowesilisa kwenziwani kowesilisa kwenziwani uyazi kowesilisa kwenziwani kuyaqhathwa khona lento kuthi uhluba nokuqhathwa mawingane umfana ukuze le yanto yiyo lena namhlanje asebeyenza bethi bayasoka ukuze le yanto eyiphoroneka noma eyijwabu idedele lelikhanda lomuzi wakho liphume ngaphandle lishaye umoya ukuze lingahlali lenjani livukile angazi noma uyangizwa ilokho esekubiza ngani namhlanje
ngokusoka. Bekuba njalo bekuqhathwa kuqhathulwe lomthambo olanga phakathi enganeni owenza ukuthi le yanto ibambeke ithi ivaleke. Mayivaleke iyafudumala le. Mayifudumala ivele ilangazeleke ngoba noma ulele uyingane uvuka ulele usuchamile usuthombile. Sewukhanda umthombo ngoba kukhulunywa ngomthombo la. Ibhaka lelo osuku amanzi lawo osukusuwachamile wena esemanzi. Umthombo lowo ingakho umthombo wesilisa uthombo wani wesifazane. Yebo, ngoba owesifazane uyathomba ngoba izinto eziningi zomuntu wesifazane zisemthonjeni. Izinto eziningi zowesifazane zikuphi? Zisemthonjeni. Nowesilisa uthomba nje ngoba ulale nesankazi. Izinto eziningi zowesifazane zikuphi? Zisemthonjeni. Ingakho leli gama kuthiwa yini? Ukuthomba kowesilisa nowani? Nowesifazane. Yebo. Uthi manje akumele ukuthi abantu bayasoka, akumele ukuthi abantu bakhuhlwa impela. Bekumele ukuthi abantu bahlanjulula amakhehla. Bahlanjulula amakhehla ngoba ngisho owesilisa elala nesalukazi usuke le yanto ivalile lapha ithe ngqi. Azizwe ngathi uyangena ngempela lapha. Azizwe ngathi uyangena ngempela lapha. Lento besithi iphinde ithi besithi yenziwe obani lento le. Izankazi zisuke zikushayisa indlwabo ngokukamoya ugcina sewenzani wena? Sewuchama. Yebo. Yiyo leyo nto leyo kufanele ukuthi siyiqonde ukuthi umntwana mayethomba ufuna ukugezwa dilizwe lezankazi engcwelileyo zihlale enhlambulukweni amiselwe amagobongo aphehlelwe wona hayi impela. Angazi mina Nkosi yami angazi. Umntwana mayethomba ukhishwa ngegobongo ekuzibeni esigodlweni. Ukhishwa ngani? Ngegobongo lendiki nani? Nendawe. Ngoba usuke sengena esikhathini uma emncane ezalwa udinga ukudla igobongo lani lenono ngoba useklini usahlanzekile. Angazi kufanele ukuthi siyenze njani siyibeke kanjani. Usuke eseklini esahlanzekile engakazi sankaza lana nasebusuku. Yebo uvukela umnomzana wakhe imele noma umuzi wakhe imele. Akusho lutho leyo nto leyo. Akusho lutho leyo nto leyo. Kodwa udinge ukuthi ahlanjululwe ngenono uma esengena ekuthombe lesethomba owesilisa nowesifazane amiselwe amagobongo amabili. Indiki nani? Nendawo. Ngoba inono lingeloku qala. Uyabona nathi ngisho simisela amagobongo siqala ngani? Ngenono nje. Ngisho siwaphothula amagobongo siqala ngani? Ngenono nje. Liyilo ukuze imimoya ifike kuhlanzekile ihlale kahle. Imimoya yini? Yindiki nendawo. Ubaba nobani? Noma. Umkhulu nobani? Ugogo. Umakhulu nobani? No, tatomkhulu. So kufanele ukuthi siyiqonde lento ukuthi akunampele ephehlwayo. Akuna kusoka okwenziwayo. Kodwa uyaye kugezwe laba bantu abakwenza ukuthi uye esikhathini abakwenza ukuthi ulokhuzane uchame ulele. Bese befika labamanga bezothi wena ulala nesilwane. Ulala nesilwane nespoke. Unespoke. Akwesibheke lento ukuthi ifika kanjani espokeni. Ifika kanjani esilwaneni. Ifika kanjani kumdliwa. Ifika awusibuye siqale nespoke nje. Ifika kanjani espokeni. Okusho ukuthi umuntu okuhlolayo wena usebenzisa Ispoke. Okay. Basebenzisa ipoke vele. Umuntu okuhlolayo usebenzisa ipoke. Ispoke ingakho ezothi wembathiswe inwani. Oh, ubona lento naye. Ubona lento kuye, ubona lento icabangayo wena ukuthi kungenzeka ukuthi nginespoke. Yini abona ispoke ngespoke? Ingoba laba abantu bakuboka lo muntu asuke embonela abakahlambuluki, babuya njengani?
Njengespoki, angazi noma uyangizwa Mnguni. Abantu bakini Mnguni. Abantu bakini Mnguni. Babuya njengani? Njengespoki. Babuya njengani? Njengespoki. Njengespoki. Umuntu onespoki. Umuntu ohlola ngani? Ngephoki. Ngephoki. Mnguni. Ngikutshela iqiniso. Ngikutshela iqiniso Mnguni. Yingakho uma uzohlola umuntu onani onezilwane akubonele ini kuwe abonele kuwe izilwane ngoba abantu bakini basuke benjani bangahlambuluki angeke ithunga lakho lihlambulukileyo bekuthathele kusemuntu onezilwane ukuhlola okay ngeke uthi Khondlo lo muntu uyakuyena yazi ukuthi wena nawe ufane naye uyafana naye ngoba yena angakutshela ukuthi ugobela yena noma uyisangoma noma uyinyanga noma uyini kodwa lezi inkingo onazo wena unazo lo muntu unazo ijoba lakho likutshengisa umuntu ofanayo nobani nawe bese uyitshela ukuthi wena kuthiwa yana kuye mawufika kuye uyakuhlola ukubona ingozi uzogwazwa uzobulawa uyalwiswa wena yonke into uyalwiswa wena yiki into okuthiwa hlambulula abantu bakini ukuze bekwazi ukukunika okuhle konke wena uyalwiswa uyazondwa kini usuyanukwa yonke into ngoba yena uyanukwa kuthiwa wenza uyathakatha ngoba inyanga nje uzokutshela ukuthi ugobela mina ngiyazondwa atshela amathosana akhe ukuthi ngiyazondwa mina ungangibuke obani ukuthi ngoba unenkinga uthi welapha inkinga unenkinga engakalapheki kuye emathongeni akubo sure unenkinga engakalapheki emathongeni akubo sibuye wayengakwazi ukukusiza lelo othi uneyiphoki uzokusiza kanjani nespoki ubuzokuphinda ngesinye ngoba uzokuphinda ngesinye uphinde uhambe uhlanjulula ipoki ungaqedi ngoba thina sisuke sifuna into esheshayo lithi sifuna umuntu ozositshela lento esiyaziyo akithi sisuke sifuna lo umuntu ozositshela yini into ayaziyo kodwa umsuso walento esiyaziyo thina akayikhulume akafiki kuwo yingakho ezohluleka futhi nokwenza nokwelapha ngoba manje akawazi umsuka walento ayibonayo kuwe futhi akayiboni nento yemvelo ngomoya wemvelo uyibona ngomoya wani ukwakhiwa so nawe njengoba uwahamba wabona umuntu othathele incwadi zakho lezi zamakhubalo nani ngiyakhumbula ukuthi wabhala incwadi lo muntu lo bese wathathela amakhambi akho kusho ukuthi nawe ngiyafana naye ikhona inkinga ngaleso sikhathi leso yayikhona inkinga ingakayilungisi ngaleso sikhathi leso bengingakalungisi uyabona nje Mnguni eyinsukwini nje bengiphupa esinye isakazi siveza ngogogo Mawini esinye isakazi siveza ngogogo Mawini ngoba sekunezinye izinto ezembulekayo bese ngiyithola manje ukuthi kunenkinga kanje kunesakazi sasifana noMawini senze izinto ezenziwa uMawini namhlanje isakazi esidinga ukwenziwa ukuhlanjulula kusho ukuthi ningazwana nje noMawini uma kuyikuthi angisihlambulule isakazi kodwa once ngahlanza angeke angifune ngisho uyongibona ngiza lapha ukuthi lo muntu uhlambulule ngiza lapha awukwazi ukufika kumuntu ongahlambulukile uhlambulukile awukwazi ukufika kumuntu ohlambulukileyo ungahlambulukile unganiyo lento esisho kulabo ababukeli abakhalayo bathi ngihambe ngangafika mawuthi uhambe wangafika bheka izinkinga zakho ukuthi izona ezikwenza ungafiki ungazibuka noma izona ezikwenza uma ukhuluma noma zibuke efonini nivele nixabane ngoba ungazibuka ngokukamoya usehambile ibanga enjani
elide. Hayi ulihambile khona Ibanga elide ongakahambi wena yebo ninenkinga ezifanayo noma unenkinga ebenazo lo Masibuko eseyisukile kuye ubona ngisho umnguni ubona umuntu ngabe emndenini ngabe kuphi umbone ethakatha wena mnguni naye uyabona umthakatha ngiyahlakathana ngokwamaphupho nje umbone wena ukuthi ayazibani umphupha kabi 1 2 3 naye uyabona ubona nje kahle kusho ukuthi Khondlo mawuhlambulukile umuntu ohlambulukile uyakwazi kuye emuva uyolanda abantu abakude kunawe uyakwazi futhi ukucela abaphambili ukuthi bakusize uye phambili kuphela nje kodwa mawungahlambulukile uhlala endaweni eyi-1 uhlala endaweni eyodwa awusuki nabantu ozoba attenda wena nozoya kubo abahlambulukile bayokumisa endaweni eyodwa uyohlala usendaweni eyodwa uhlangana nabantu uvele uthi uma ukhuluma noMasibuko akutshela ukuthi hayi ugogo wakho kanje ungayingeni leyo nto leyo ufuna ukuthi wena athi lo muntu unamandla nenhlanhla uyathakathwa uzokwazi ilento Khondlo ilento ungcono ephila kuwe nephila kuye lo muntu oyakuye wena ilento umuntu ongahlambulukile ukwazi ukuhamba izinyanga eziningi qedile zimenze the same thing many times yebo engenzeki lutho ngoba lo yamuntu abahlambulukile nawe awuhlambulukile izinkinga zenza njani ziyafana ziyahlanganisa ziyahlangana yiyo ke lento yespoke ukuthi umuntu athi umuntu siyakhona ispoke ukuthi akekho umuntu ongambathisa wena ispoke mnguni unabantu bakini akekho umuntu ongambathisa ispoke abantu bakini abavuka njengespoke abaletha lo muntu kuwe ukuthi akazokwenzela lento akwenzela yona ngoba awubahlambululi wena awubaza ubaqonde futhi awufuni ubahlambulula kusho ukuthi Masibuko masubahlambulula labantu ubahlambulula kanjani uyabahlambulula ngokamoya njengoba sisuke senza sisabantu emanzini sibamisela izinkamba ubahlambulule ngokwedluzi njengoba sihlaba imbuzi senze lokho sibamisela amagobongo siyavuma igobongo lihamba nedluzi izinkamba zihamba nezithunywa athi umuntu nomdliwa kunomuntu wakiwa owayevuka kini owayekade efike ngokuzokwelusa ini waganiswa naye kwase kanjani wavuka egcekeni esefuna into zakhe ini ayikho yonke leyo nto leyo yazi Khondlo masithwasa kwawufika kuthiwa linda umkhulu wakho noma ugogo wakho ozomthwasa kusho ukuthi izangoma suke zilinde ongcweleyo ugogo wakho ongcolile ozofika ngaleso sikhathi leso bese zikubopha izinto bhasopo bakubopha bona kuye uyohlezi uhamba naye-ke ekubuyisa njalo akwenza izinto ezimbi njalo ingakho ngithi mina alikho ithonga ongalithwasa lingcolile alikho ithonga ongalithwasa lingcolile zonke izangoma lokubamba endaweni eyodwa uyohlala endaweni eyodwa uma umuntu obuhlezi uthola u10 rand uhlezi uthola u10 rand ngiyakutshela liyofika likutshela ukuthi imali ozohlola ngayo 5 rand kodwa abanye bahlola ngo200 bahlola ngo500 bahlola ngo1000 rand namhlanje likutshela ithonga ukuthi imali ozohlola ngayo wena ubani u5 rand ngoba lifuna usuke kulento enalikholelwa kuyo lona enaliyiyo inebuhlungu kwele moya engcolile liphinde lihambe likushiye usale unenkinga liphinde likhumbule uma selishayekile yashawa mase lishayekile libuye futhi lizokunika lama 5 rand lelithonga kodwa uma ligeza lizokunika ama 200 500 liyele phezulu usufike lapho yeka othwele hlukana nothwele sikhuluma ngalo lona ohlambululayo olususayo lelithonga noma ombathwa yinto emhlalisa ndawonye ingamsusi laba bagula ngempela bayigcine bethi bahambe zonke indawo kodwa abanjani abasindi akakabuye lapha simenze njani simhlambulule umuntu okuthi unomdliwa into okuthi umdliwa yikho yithonga lakho lisuke lingahlambulukile livuka njengomdliwa khohlwa ukuthi uzoba nomdliwa
Khohlwa laba abantu abazokutshela ukuthi unomdliwa wena. Nomdliwa othini? Obekade wenza nomdliwa. Bukade wenzeni nomdliwa? Umsamukade wafa kodwa unomdliwa wena. Masanodlala ngathi. Abuya sihlambulule uzogeza lo mdliwa lo. Umkhulu wakho, ugogo wakho, ubani. Ma uyindoda kuthi uganiswe nesankazi esithile waganiswa nomuntu othile kanjani. Uganiswe naye lapha ekhaya. Akekho umuntu ongasuka ngaphandle ukuthi uzogana wena. Kodwa kube kunezankazi ezithi umkhonyana wazo wena. Akekho umuntu ongasuka ngaphandle azoganiswa wena indoda kube kunezankazi ezithi umakoti wazo wena. Ukuthatha ukuthi iqhambe nje isana sangaphandle uthiwe sembathiswe kuwe. Sangaphandle uthiwe sembathiswe kuwe. Ziningi zingaka ezayigane kini. Neyigane leyo kini. Ezikubiza ngomkhonyana, ezikubiza ngomakoti amakhehla. Hayi basobhani. Isazona lenkingi. Kodwa ngicela usivale mfowethu. Noma kusekhona okonyisa afuna ukusho. Hayi awasithi ukuthi uqhubeka kancane sithi kuyibamba siyibuyise lapha ezilwaneni. Izilwane azikho izilwane. Ithonga uma lingahlambulukile lizoyiveza ngezilwane lisuke selilwa vele. Seliyisilwane. Seliyisilwi. Ithonga lizoyiveza ngamaphupho esizingwe yini inyoka na yonke ngoba kade lihleli lifuna ukuhlanjululwa kodwa manje linganjani. Lingahlanjululwa kodwa manje bese livuka ngani? Ngezilwane bese kuthiwa wena unani? Unesilwane wena. Ugeza isilwane ungaqedwa. Kanti ingane yakho leyana eqhamuka ikhasa laphana ivela ngesilwane. Ivela ngomkhovu, ivela umkhovu. Iqhabe umlotha noma umcabo. Ngoba ifunani kuwe? Umuntu wathi wamphupha eqaba umlotha noma umcabo. Lo muntu udinga inhlambuluko kuwe. Uhamba nawe udingani? Inhlambuluko uzovele uye ngqa. Basobhana izinto ukuthi ngiyokhipha umdliwa benispoke ngiyasikhipha umdliwa ngiyawukhipha ekhaya ini ayikho into enjalo usuke ufuna ukukhipha amathonga ngini ayowenza umdliwa yena noma lo muntu lo usuke vele ngaphandle kwalo muntu ohamba oyilandela ispoki esesimhlupha afuna ukusikhipha singamkhipha futhi naso ahamba oyilanda isilwane esesimhlupha esefuna ukusikhipha singamkhipha naso Amba ndimdliwa shole ngemdliwa lokho nibiza ngamajaji namhlanje yini imdliwa leyo nihambe ntshontsha amathonga abantu angcolileyo nihambe niwasebenzisa ngenhloso yokuthi azothola usizo angathola usizo lwamakhehla lawo abuye avukele izingane zabantu ngobubi enibenze wona nini ngoba lo muntu othi uzokhipha isipoki unespoki lo uzazelaphi ipoki uzozelaphi isipoki ngoba thina sitshela ngethonga eliveza ngesipoki ngoba lafa laba izulazulane lajikiswa kwelamathonga labuya nazoba umuntu ongemuntu emhlabeni ngoba isipoki umuntu ongemuntu isidalo umuntu omoya angibona ovuthayo umlilo olulaka angibona umuntu manje kufanele ukuthi siyiqonde lento ukuthi isipoki ayikho into okuthiwa isipoki umuntu wakini usuke lahlambulukile odinga ukwenziwa ayikho into okuthiwa umdliwa umuntu wakini noma umuntu wakhulela kini odinga ukuhlanjululwa suso kuleli thonga ngoba wembatha amakhehla la ekhaya ngani ngokungcola kwakhe kwethonga lakubo usafuna ukuhamba ekubo kodwa manje akakwazi ukuhamba ngoba manje la ekhaya akahlanjululiwe wakhishwa kuphi endlini la ekhaya ayikho into okuthiwa isilwane amathonga kini asuke ngahlambulukile eza ngezilwane bese ephenduka umuntu akubone unani unesilwane uma ke ekubona umuntu unotolo unomkhovu nani kunethonga lakini elalisebenzisa lezo zinto ngokwemfuyo kudala kufanele ukuthi zigezwe ligezwe lelo thonga ukuze lizokwazi ukulekelela ukususa lezo zinto kodwa noma ipoki imdliwa nani yithonga lakini ngqa noma yithonga lakhulela kini ngqa lidinga ukugezwa lisusu la ekhaya ukuze liyeke ukucindezela amakhehla la ekhaya ngokwesimo salo ngoba ithonga lo muntu wangaphandle linamandla kakhulu basoba wena uma lakhulela la ekhaya abangitsila yakho yala ekhaya lidinga ukususwa yini insila la ekhaya ukuze lihambe la ekhaya kunini ke mnguni sisazokhuluma ukujulileka kakhulu kunini mnguni sisazokhuluma ukujulileka kakhulu kodwa ke singayibamba manje sikwazi ukuyibona ngelinye ilanga yebo mnguni hayi siyabonga khona Amen. sicele nabantu ukuthi
ningaphuthela ithuba lokugeza lemimoya. Igeza ezulwini igeza pha. Yabona nama-topic okhuluma ngezulu nomhlaba, uNkulunkulu wasemhlabeni uNkulunkulu wasezulwini. So siyacela-ke bafowethu ukuthi-ke ungahlali ezulwini noma ungahlala emhlabeni ubone ukuthi wena yiba kuzo zombili lezi zindawo uzokwazi ukuqonda kwasemhlabeni uphinde ukwazi ukuqonda kwasezulwini. Siyavuma ukuthi lokhu kwenyama kuyesikhashana kuzohamba kuphela. Kumele ukuthi ugcinelile into zakho. Siyavuma. Ukuze uzokwazi ungamane ubuya. Yebo. Ubuya la. Uma usubuya enyameni ungasekho. Uphinde ubuye enyameni usuzokhala. Ngenxa ukuthi wena ngesikhathi sokuphila. Sokuphila awukwenzanga okwani kwenyama. So siyacela bafowethu-ke sibonke. Siyabonga. Amen.